Molweni ake nginibingelele kona wonke amagumba amane omhlaba. Nginombuzo lana wenqoba. Nginombuzo mfowethu ukuthi wena isizathu nje senza ukuthi ungayithathi inombolo yini? Awutshela ababukeli. Ngoba phela inombolo kuthiwa iyakuvikela uma usejele. Maki. Into engaqala ngayo iqale ngiphendule la. Lento ukuthi inombolo iyakuvikela uma usejele amanga lawo. Ngishiswa yini na? Uma inombolo ejele. Lento abayibalekelayo uyakwazi. Abantu abashaya inombolo bebodwa bayagwazana. Khuluma into ebiyenzeka ngikhona. Yezwa. Uthothi u26 ugwazi 28. Indlela engangazi ngayo noma engangitshela ukuthi iyona. Yeah. Ukuthi lo u20 lo wa26 nalo u28 lo umbiza ngomfowabo. Kodwa ithi mesiyibuza lento ungamgwaza imfoyo. Ngeke umgwazi umfoyo. Kodwa lezi ziyancengana ngomese lezi. Ziyancengana kodwa ngomese lezi ziyagwazana. And enye into eyangenza ukuthi ngibone ukuthi inombolo ongayithathi. Uma ufika the first approach abantu abashaya inombolo ejele. Ukuthi mina bayazi kangisaba bayakutshena nabo. Noma basobemese bekhomba ukutshena. Umuntu oyikhulumela ungasabi. Because kwesaba nginakho. Abantu abaningi abayithathile inombolo akubona abayifelayo. Kepha abantu abanjani abamagwala. Abasabantu bazokwazi kodwa nakuyenzeka bayagwazana bebodwa. And the first approach uma ufika ejele bayakubuza ukuthi unani. Bakubuza ukuthi unani. Unani. Kahle hle mebesho bona bathi impatho iphathwa kahle. Kodwa lento abayishoyo ayikho abakwenzi. Kunalokho bakusebenza. Abakunalokho bakuhlukumeza. Ngeke ngitshele ukuthi mina ungihlukumeza ngizomthetho ngifonela ekhaya. Ngifonela uma awazi ekhaya mhlambe akho ngisho ibreadwinner. But ngenxa ukuthi wena uzobafaka ekhaya uyabona uma usungifuna ngifundisa imali ekhaya namagama ayiziswane okwenza ukuthi abazali banjani basabe bevele sebene stress ukuthi ngiboshiwe. Understand? Emva lokho sekuphinde kube namagama aziswane ukuthi mina batreatisha abazali. Andike mina ngiyena lo muntu ongidlavini. Mina ngeke ngibone sengivele ngiqhamela umfana omuphi umfana sengimkhuthuza. Lobo bukhotheni bangifakazela ngoba ngiyathemba ukuthi inombolo ayikhona mhlambe kuqala hayi manje angisho njalo. Mina into efike ngayibona lapha ebukhotheni. So lento ngiyazi ukuthi mhlambe uzoba nolwazi. I'm not sure kodwa ukuthi mhlambe uyayazi lento. Kodwa ngizokubuza lo mbuzo lo. Ngeke ngizwe kuthiwa mina kuno line abangena ngabo lapha. So kuza kanjani mhlambe inombolo ngoba kwesinye isikhathi kuye kuthiwa khona abayithatha ngocansi. Yabona oleyo cansi udwami. Basuke bekunika inombolo noma kusuke kuzinkanuko nje. Kuzinkanuko lezo. Kuzinkanuko ngoba phela yazi kukhona into esiyenzeka la manje engifike ngayibona. Inombolo ibiyimfihlo. Manje sasiyona imfihlo isipolitiki. Lapha ejele. Vele basazogomela bafethu yabo manje inombolo ayisasiyona imfihlo isipolitiki. Because ngizokutshela enye into manje mina bake njengoba ngitshela ukuthi babe ngibona amanye babe ngitshela ukuthi ngigunya bathi babamba imashi yami. Ngizila ngathi ngasi 28 bathi ngathi nginkanyezi babamba ubhacazala bami. Yabona leyo nto ufana ngaba ngiyazi yonke leyo nto indawo zombili kodwa ngishaya inombolo.
angithi ayezwa lona manje sebebuka ukuthi unjani yabona mhlawumbe uclean yonke leyo bayitshela ukuthi hawu bathi uyakhanya yabo lona bathi hello yabo bawuphefumula ngayo bazophefumula ngawo ngalo mhlawumbe umuthi une visit yabo akusasikona ukuhlala lokho sebebamba ukuthi bazokwazi ukubhema ngalo muntu yazi lona thothi uzofunganya abantu uzofaka 1000 kuleli 1000 mhlawumbe kwenzeka i-50 bayibheme yonke le enye lenenye yonke bayithatha bayibheme ngokwami noma ngophela ngoba sihlala namarket khona market lapha inombolo khona market lapha uthi umbono uthi awutshela iqiniso lo muntu utshela iqiniso ukuthi ungangeni kulento akutshena ukuthi ayisekho inombolo lalela la umuntu mase kade simfakisa imali thina la besenza show ukuthi uma ufaka 1600 noma 500 thengela into zokudla zakhe ezomlasta but akwenzeki ugcina ukuthi usiyabona nalo ugcina ukuthi usiyalala ulalo lama drugs lawo ngoba ngeke uze ukuthiwa impatha ilaliwe hayi abantu bashaya inombolo bodwa angeke kufihle lokho kwenzeka ndawo zombili shuthi uyinto uyabona lento ithi ukuthi kwama 28 shuthi inkanuko yomuntu you understand abangena be right abanye bashintshe phakathi abanye kodwa into engiyibona into ebiphinde bashintshe la abanye ama drugs drugs usukulufuna fana usukulufuna phela yabona umuzo ijele nasemnyanga akufani yabona imula eminyango uyazi ukuthi ungaphuma uhambe uyophanda kephi manje ejele uzophuma uphande kephi bani nokuthi uyafona wonke umuntu uthi akanalutho ufanele wenze iplan la khona la eduze ngoba ngeke usuhambe ukuthatha imali esiboshwa uzoyikhokha ngathi angithi uyazi usosaba khona into ezisaba ukuthi lo muntu uzomjikela I understand ungalo mhlawumbe bengabe ukhohlisa abantu noma khona ezinye izinto ebuye ekhonjiswe ku TV le ukuthi yabona ukudla ejele ukudla asikho isiboshwe singakudla angasitholi ukudla asikho futhi akekho umuntu okushashela ukudla kwakho akekho umuntu okuthathela ukudla kwakho icala lelo elibovu kahle kusho ukuthi wena wakho kufanele ujwayelele iklabishi leli wena kufanele ujwayelele ishini yakho ngomuntu ilishini yakho akwanelisike yila usugcina usuba nenkinga khona ngoba phela mawuzohalela ukunuka we-KFC ngala ezinye izinto engenza ukuthi ngiyekuthi ugwayi ngifike ejele ngoba ngabona ukuthi okay nayo into ezongibangela inkinga ngoba ubani yabo ugwayi ngathi ukwadu inkinga ngingaphandle stress angithi uyabona ukuthi i20 ungaqeda within a day kodwa uma ngisemnyango vele ngikhulekile ngeke ngiqede i20 izwa lento engizama uyichaza but awucabanga ngivele sengivalekile sengicindezelekile i20 into eyigugugugugu shuthi i200 into engayiqeda within 5 days or 7 days wabani ukuthi fanele ngilethele ugwayi ngibe nginezingane efanele ibhekwe futhi nami you understand le into enkinga ukuthi umuntu afuna uku-accepta lapha indlela yiyona unganalutho awunalutho ejele but wena ke muzohamba uhlala uhambe yonke into engazi ukuthi uzwa abanye siwasebayahlanya ngoba phela bayathakathana futhi benjalo khona lapha ejele ugcina uhamba wambhema ugcina usubhema nento errong bawuthathaphi lo muntu okuthakathana ibhasi ngabuza ibhasi libhaliwe isiboshwa siphuma so manje okay khona ngiyazi phela sengiyakwazi okuningi nami so ngifuna ukubuza lo mbuzo lo ukuthi wena ngokwakho nje wena nje wawuyifaka kanjani izinto because ngizwela ukuthi ifoni uthi awunayo mfethu wena okay anti kunendlela eziningi ngiyazi kuna two khona benyuswa lokhuzana so wena ukwazi uyinyusa ilokhuzana futhi ngaze mina bhuti wami ngikuteqanisa yabona nje lezi zinto lezi yabona into ezinto kade ezenziwe ejele
angisho mhlawumbe ngizenza ngcono la ayikho into yasejele ngoba akho tattoo akho ini akho nombolo akho ayikho into yasejele engifike ngayenza mina ejele ngikutshele even ngishi 45 ngaba nale baby ngale futhi wena indaba uzange uyishaya wena hayi since 2021 till today how kodwa ziyishaya ezinye insizwe uyibheke ayifihli futhi ayifihli okay yazi khona insizwe ekuyakala ekuyafika la yathi yona yayinyusa ilokhozana bayiphikisa cha bayiphikisa impela bebephika ithi yayinyusa uBhopopo yayinyusa nensango ifonqile kanye ngathi yazi noma no half a liter wayengaqamba manga lo bayakwenza lokho yabona mina ngigwetshiwe sibuye siza ngala enkantolo mina owanyusa 2 liter wensango 2 liter wensango yini ngoba wathi 1.5 lo mjeka yini uBhopopo no Bhopopo base kodwa bamphikisa hayi baqinisile into ekhona yenzakala bayenza hayi lo bese befuna ukuphika ngoba basefuna i-debate bayakwenza abafethu and futhi kuyabasiza fethu kuyabasiza ufuna uqamba amanga because ezinye izinto laphana njengoba ngitshena abanye abantu abaningi bagcine benza into abangazisona ngenxa bafuna into ezoba sustain kanti kanti uma usulapha usosizini you have to accept mase uyabekezela ile nto ebashayayo kwabafethu leni abanye begcine bahambelwe ingqondo indaba na angithi umuntu uzigcine depressed first of all angithi umuntu depressed the time depressed usuphinda uletha angithi depressed uboshiwe uzofuna ugwayi mase kukhona okungasekho kuzokwenzakala you understand ngiyakuzwa khona into ezoba wrong khona i-decision azoyithatha wrong uma ukuthi akathatha i-decision ukuthi akahlukanise ukuthi hayi ukuthi nokuthi sengiyangisakwenza ukuthi noma ngiyakwenza ukuthi phela into umusosizini noma let's say ngwenza umzekelo umose uyichithile into ungayicosha hayi akwazi ngeke uyicoshe ufanele ukuthi usebenze hard ukuze njani uregain lento injalo nje so nginombuzo futhi lana umbuzo wami ukuthi ngcine ukukhuluma indaba yokuthi kwenye episode ngizwile ukukhuluma ukuthi awutholanga itoho eqaleni lokuthi usebenze ngoba icala icase yakho kwaku-rape so yini wayenza wona kuze ukwazi ukuthi uphinde usebenze ubugcina ususebenza phela injalo uma ufika angikhuluma ama-center shuthi ama-center khona umthetho asebenzela pay kwawo and even ama-sentence asuke ngasafani that's why kukhona maximum medium ne-minimum i-medium it's medium and minimum into kanjalo because so abantu sebezophuma you understand kodwa isamile ekuthenini ukuthi e-reception nakhona i-medium C awusebenzi if we're in a rape case understand even noma mhlawumbe uthothi ufuna ukwenza ingadi awukwazi ukuphumela ngaphandle but ke mina ngathi ngaba ne-privilege ngasebenza ekitchen and I was not the only one we rape lapha thola umsebenzi kanjalo kasebenza futhi kwasebenzeka ngize ngaphuma you understand so ngihlale ekitchen it was 2023 to 2025 yezo mase uyayibuza ukuthi ngoba dikjet kuqhuma namabhomu as much kuqhuma namabhomu and akhona akayashawa mfethu bane skill ke kushaya ngebhomu bakushaya ngebhomu ungakholwa ayikho akuhlaleki ekitchen ngeke uhlala isikhathi ejango odlula unyaka noma yini kuyaxoshwana
because kuyantshontshwa futhi khona khona la ejele la kuyantshontshwa phela khona ukudla lokho and ma-sectionini bayakufuna ngihambe ukutshontsha ekitchen yokudayisa ukutshontsha ekitchen yokudayisa mase uyayibuza-ke ukuthi mina-ke ngahlala kanjani isikhathi eside kangaka understand abantu abaningi iyonto bebekuyibuza yona-ke futhi ukuthi lo wahlala kangaka yena baningi abantu mina the sengiphuma ejele bonke abantu engangifike nabo ekitchen kwangasekho ngisho yedwa kadini ade empempini wena nayo-ke into eyinkinga imina into ekade ngiyenza akekho bengazi nozosazongibona ukuthi ngiyamazi lo mfethu becula understand mina mekuyingoma umculo i-gospel noma inkonzo ngikhona understand angisho ukuthi mina phela nami mfethu ngifihlele benginayo ezwa lona iphone yeah that's the only ilona cala mhlawumbe ubungangizise ubuthola lona abungangibamba awazi vele babazi ukungena esithikini phuci ithola angangitshe ngaphansi lento mfethu bese bengitshe ngaphansi uzibaza ukuthi yoba ngizoyiphika phela nami khuluma iqiniso you understand ngangiyibheka into engiyenzayo yeah you understand and ngangengithi ngihambe ngicula ngihambe ngithi abantu benze kahle emva kalokho awucabangi mina ngihambe ngitshela abantu ukuthi benze kahle abalungisa amaphutha sami shumayela ngala emva kokuze kuthiwa mina ngihlambe ngixoshele ukade ngitshontsha ushukela lo muntu ufundani kimi hayi ngiyakuthola mfethu ake sivale-ke mfethu ividiyo namhlanje siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nisilalele nicoshe nani lapho enicosha khona siyacela ukuthi nisubscribe ni-share amavidiyo nabanye abantu bawathole siyi-channel hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga